bese ngihlala phansi mhlamba amazwi okukhuthaza abazalwane ngesandleni sangenkosi bazalwane ukufika into ethi into enza sifuze uNkulunkulu ukwenza njengaye. Neza bazalwane. Amen. Uma sizobuka uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu une-character eyodwa. Ize lisho njalo iBhayibheli lithi he is steadfast. uNkulunkulu namhlanje, uNkulunkulu kusasa, uNkulunkulu lishisa, uNkulunkulu kunesomiso, uNkulunkulu ezimweni zonke kumasizini onke. Haleluya bazalwane. So siyabonga uNkulunkulu ngalokho bazalwane ukuthi usimele uminathi kuze kube sekupheleni. Futhi ke bazalwane usithembile nathi ukuthi nathi sizofana naye. Akithi thina makushisa siyagodola. Makubanda siyagodola, makushisa siyashisela. Sabantu nje bazalwane. I-movement yethu nokwenza kwethu iyancika kumasizini ethu. Uma kungihambela kahle empilweni nokukhonza kwami kuyabonakala ukuthi kungamandla nazo bazalwane. Uma impilo kuyangena ezikhinsini kwabanzima, ayi bazalwane namadolo abanzima ukushona phansi nokukhuleka. Umuntu ke lo, umuntu nje. So bazalwane iyona into engiyikhulekelayo empilweni yami nengikhulekisa abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bazalwane simukhonze uNkulunkulu kumasizini onke. Nebazalwane kumnandi kunemnandi kushisa kubanda simkhonze uNkulunkulu wethu. Ake ngifike ke bazalwane le ndaba esenhlizweni yami izoqala nje lapha kumaRoma bazalwane, Romans I'll tell you, I think it's Romans 8 if I'm not mistaken. Give you the verse just now. Just see from Romans 8:14 to 17. Romans 8 verse 14 to 17. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba anamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma ke singabantwana sizidlalifa futhi izidlalifa zikaNkulunkulu, izidlalifa kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Hallelujah. Amen. Lithini lakho baba zona. Lesingisi. Unelezulu ngicela ukufunda kuleli lesingisi Islam. Romans 8 ngiqala kuverse 14. Ngicela ulalele lesingisi kahle. Yazi mali ikhuluma ngesingisi ngathi ikhuluma enye into iBhayibheli awuzwe nje uverse 14. For all who are allowing themselves, that's the statement. For all who are allowing themselves, they are allowing themselves. They have a choice not to. Yes. But these ones, they are allowing themselves to be led by the Spirit of God as sons of God. Then we finish this with 14. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Uyezwa lesizothi ithi bonke labo abaholwa. Ayivezi the other part.
evela esingisini ethi ena they first allow themselves to be led because uNkulunkulu uyayifuna iwill power yakho. Uyakufuna ukulangazelela kwakho ebese hlanganyela kunye nawo bese kuba uhola kwakhe. Amen. Basabana. uNkulunkulu uyakufuna ukulangazelela kwakho njengomhlabelelo othi njengendluzela. Amen. Ilangazelela amanzi kanjalo. Akusho yabona lokhu kulangazelela lokhu bazalwane noma lokhu kuvuma. Ikhona kuyinsindiso yakho yemihla. Amen. Ngoba from the allowance it gives the access of your heart to the Spirit of God. It does not literally depend on how well are you doing. Angithi sisekeja bazalwane uyibona ukuthi azingathi ngenza kahle kulezi insuku. Noma kungize kube ngathi uyuzo uhamba ekholweni uzuza ukuthi yazi hey ngihamba noJehova kulezi insuku. Akasebenzisa uNkulunkulu lonke. Into ayifuna kumuntu wonke ukuthi umuntu amvumele. For all who are allowing themselves to be led by the Spirit of God are the sons, because that's the beginning of everything. Ukuvuma ukuholwa, ukuzivumela ekuholweni kukaNkulunkulu. Yena unamandla okwenza konke uma usuqeda ukuvuma. Amandla sekuvumeni kwakho. Uthi umhlabelele bese uhlabelela ngezinhliziyo yami ebazalwane isondele kuNkulunkulu ithi but simnikeza access. Yena masisimniki access izowenzana eqhubeka verse 15 awufule ncele Nkosi. Ngokuba anamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nikuyelisane. Yes. Kepha namukelisa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Ngicela ukufunda ngesilungu. This is amplified version. For you have not received a spirit of slavery leading against to fear of God's judgment, but you have received the spirit of adoptions as sons, the spirit reproducing sonship, the spirit reproducing. Ngamanye amazwi umoya kaNkulunkulu masungenile uyakhiqiza ngaphakathi. Amen. Ukhiqiza intando kaNkulunkulu ongakwazi ukuyenza wena wedwa. Ingakho lo mhlabelele mawuthi ngokwethu siyahluleka. It's speaking something very divine. Ngokwethu bazalwana sikhona. God has caused to produce any spirit or any fruit of the spirit. Never say one. Singazithanda izithelo zikamoya.
lonke libalayo ziyathandeka nangokuxoxa nokuthi singaze sixoxe ngazo nezabazalwane kodwa akekho umuntu onokwazi ukuzikhiqiza uNkulunkulu yena umuntu ozikhiqizayo oh my God yingakho sithemba okwethu kumnikeza indawo elithi iBhayibheli we allowing ourselves to be led. Amen. We are allowing ourselves ezinhlizweni zethu kukhona amabili sithi Nkosi ngeke ushanele konke ongayona intando yakho uze wakhele ugcine ubunjwe ngaphakathi uthele izithelo. Jesus. But we have received the spirit of adoption as sons. The spirit producing sonship by which joyfully cry, Abba. Uma sefikile ukwazi nokuthi sikwazi ukuphimisela inini akuthina uye kubula ngaphakathi kwethu. Amen. Sinika access. Sinayithembi ngiyithemba. Ngoba thina siwiki ngokwethu. Kodwa yena mayesefikile. Hallelujah. Awufunda John chapter 1 12-13. First one. No, John Mvangeni. Uthini uJohn 12:13. John 1:12-13 yes. Verse 12. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Now Israel again. I need to the thing is around ukumnika indawo. Amen. Sibabili bonke abamamukelayo. Hallelujah. Amen. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Lithi lesilungu but to as many as did receive and welcome him. Receive and welcome him. He gave them the right and authority and the privilege to become the children of God. That is to those who believe in him, adhere to, trust in and rely on his name. Hallelujah. Amen. Manje libantwana benkosi ngibuka le ndaba yokumvumela. Ekumvumeleni la kule njongo esifundayo ekumvumeleni sizwa amandla ne-authority negunya. Ne-authority yesigunya sizwa amandla lithi lesilungu now they even get privilege. Hayi ngoba bazalwane senza kahle ngokumnikeza nje indawo. Hallelujah. Ngento ebukeka incane futhi idelelekile futhi engenziwa inoma ubani. Lize lithi iBhayibheli as many. Amen. Listen bazalwane, as many. Labo bazalwane bamnikeza leyo ndawo. But to as many as did receive and welcome. Bonke sidinga bazalwane ukuthi nje simemukele. Thatha indawo yakho. Uma sefikile zonke lezi zinto ezibalwayo lithi iBhayibheli uyazireproduce. Angizwe Roman 8. Lithi uma sefikile uzireproduce the spirit of sonship inside of us. Akezi nje azozireproduce uza negunya lokuNkulunkulu lokundlalifa. Amen.
Hey, my God. Kakhulu bazalwane. Ngifuna ukufunda le ndaba bese ngihlala phansi. Ngicabanga ukuthi ikumaHebheru 11 inyathi zomcorrect bazalwane ngomkhulu. Elithi esenzile ukuhlanza. Iyona kakhulu epitome of ukukhuluma. Lithi esenzile ukuhlanza wanukela ngaphezulu. I think it's Hebrew 1 if it's not Hebrew 11. Can you check for me bazalwane quickly? Esenzile ukuhlanzwa. Ngikuphi bazalwane? Ngila ekuthenini kukhona ubudodana uNkulunkulu akulindele kithi. Bazalwane sifike sizalwe ngezwi. Uma simukela siyazalwa ngezwi. Lo umsebenzi bazalwane umsebenzi onziwa uNkulunkulu ezinhlizweni zethu. Bese bakhona angithi sikhuluma ngobusandship bazalwane. Bese bakhona ukuthi ke yena aze asenzise thina size siphenduke yena uqobo. Angazi ngiyazwakala bazalwane. Ngisho ukuthi uNkulunkulu azibone ekithi thina sibe sikuye. Nayizwa lokho bazalwane. uNkulunkulu mekubhekile azibone yena kodwa ebebheke unyathi nezwe bazalwane. The fulfillment elithi iBhayibheli asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. It's a second layer of relationship between human beings and God. Kuyenzeka umuntu abomfanekiso kaNkulunkulu kodwa angamfuzi. Bazalwane ngasheshe. Kuyenzeka umuntu abomfanekiso kaNkulunkulu kodwa angamfuzi yena. Angithi bazalwane ngikhuluma ngokuthi in a makeup of a man, that umuntu is a living soul and the spirit and what. The part efana noNkulunkulu is the spirit. Yes. Okay, fine. But kukhona lapho bazalwane uma sesiphila sifike la sesicabanga njengaye sithatha inqumo njengaye ebengayithatha if bekwisituation nesizolwana lapho uNkulunkulu has reproduced himself in us. Amen. Akusamele uNkulunkulu afike ngokuphola kwelanga njengaAdam nezizolwana. uNkulunkulu usehlala ekumuntu nomuntu usehlala kuNkulunkulu. Netho betholenya Hebrews 10 verse 12. Oh, Hebrews 10 verse 12. Hebrews 10 verse 12. Hallelujah. Again, chapter 1 verse 2. Hebrews 1 chapter 1 verse 2. Ekugcineni kwale mihla ukhulumela thina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke. Yes. Owadala ngayo futhi izwe. Verse 3. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo
iphasa konke ngezwi lamandla ayo Yeah. isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yahlala ngokwesokunene somkhulu kweliphezulu Amen. seyabankulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo Yes. Amen. ngokuba yiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi uyindodana yami wena namuhla ngikuzele na nokuthi ngiyakuba nguyise kuyona yona ibe indodana kimi na. Ngifuna ke sislow down lo mbuzo. Lo mbuzo uqhamuka egcineni. Awuphinde incebo la uqala khona lo mbuzo. Yes. Ngokuba 5 years. Ngokuba yiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi uyindodana yami wena namuhla ngikuzele na. Hallelujah. Amen. La sifunda khona bazalwane. iBhayibheli liyamchaza uJesu, limchaze lithi kulezinsuku eqaleni endulo wakhuluma ngabaprofeti ngisho. That's verse 1. Kodwa kule mihla ukhulume ngoKristu Jesu. Bese kuqhubeka lithi esenzile ukuhlanza kwezono wakhuphukela kuyo. Wakhuphukela ezulwini, right? Bese liveza yonke into eyenzeka limchaza lithi manje he's a radiant ufuzele uqobo uNkulunkulu bese malifika lapho 5 bese kubuza umbuzo lithi ngifunda ngesingisi uverse 5. For which of the angels did the Father say? Kusho ukuthi ke bazalwane ngesikhathi uJesu eseqedile ukuhlanza kwezono ekhuphuka kwaba khona i-conversation ne-welcoming as it came into the heavenlies. Yes. And in that conversation or in that meeting kwaba khona i-acknowledgement. Le acknowledgement eyenza ukuthi uJesu abe yikho konke lokho kuchazwayo from verse 2 kushona izandla lithi he's the radiant of his glory. Nebazalwane. Amen. Bese lithi ke uma efika ezulwini bazalwane lithi wathi wena uyindodana yami ngize today. And angazi izulu lithi iBhayibheli today. But before lithi today lithi wadala konke ngaye. Konke kwenzeka emhlabeni kwenzeka ngaye ulizwi. Nebazalwane. Kodwa mhla esenzile ngayikhuluma lento bazalwane ngathi kwaphopha uNkulunkulu ukuthi ezombatha inyama ngoba emhlabeni kwakungayile uyayo. Nekhumbula ngisasekhuluma bazalwane. And the main reason why kwangayile ubuya emhlabeni was because of umuntu owaphosa. Amen. And athi Jesu ngambona elahlwe emhlabeni njengonyazi. And everything eyafika emhlabeni wayicorrupt ukuthi kungabikho olifika emhlabeni kubuye lesibuyini. For the first time in the history of the Bible sizwa umuntu wafika emhlabeni wathi wabuye emhlabeni ne-mandate as was mandated. Ebese ethi uNkulunkulu ngalokho namhlanje today kade indodana yakhe sonke lesisikhathi wadala konke ngaye. Kodwa uma se-complete task njengokuyala kwakhe uNkulunkulu wathi today uyisona. Kusho namhlanje ufuze mina nga-consistent. You can fulfill a mandate. You can fulfill the accomplishment as designed. So uNkulunkulu
uNkulunkulu uyabona ngalelo langa uyezwa ukuthi manje there was a proclamation khona la azathi uma ehla kuleyo ndawo azathi today I say you are God. Bazalwane I remember there's a part la uNkulunkulu esho njalo ufika athi indodana yamaqhubeke indodana athi uNkulunkulu akhombo. Amen. Mighty Jesus. Awufuna mzalwane? Okay, I'll continue from verse 5. Verse 5. Ngiyakuba nguyise kuyona yona ibe indodana kimi na. Futhi mhla engenisa koyizibulo emhlabeni uthi nezingwelesi zonke zikaNkulunkulu masikhuleke kuye. Ngezingwelesi uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya, izikhonzi zakhe zibe ngamalangabi omlilo. Kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi Nkulunkulu singesaphakade naphakade. Intonga yobuqotho iyintonga yombuso wakho. Hallelujah. Okay, verse 9. Uthandile ukulunga wazonda ububi. Ngalokho ke uNkulunkulu wakho ukugcobile ngamafutha enjabulo ngaphezulu kwabafowenu. Nokuthi wena Nkosi eqaleni wabeka isekelo somhlaba amazulu angumsebenzi wezandla zakho. Hallelujah. Yeah, I'm not finding that part, but it's just here. But anyway, I wanted to say, Bazalwane, in this whole reading of the scripture, So it's verse 8. Verse 8, yes. From verse 8. Kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi Nkulunkulu singesaphakade naphakade. Intonga yobuqotho iyintonga yombuso wakho. Hallelujah. That's fine. But my point, Bazalwane, I'm trying to drive. uKristu uNkulunkulu wazibona uKristu neze bazalwane. Amen. I think we must not get lost in the whole thing, bazalwane. uKristu is a typology of us. uKristu uNkulunkulu wayefuna ukurestore the original plan between yena nomuntu. So into ayifuna abazalwane uNkulunkulu ukuthi azibone ekumuntu. Umuntu enkulu. Ingakho uma esefikile emhlabeni esezohamba ukhuluma amagama ukuthi hlala kimi namhlanje. Hlala kimi. Uma eqhuba nalo mazwi athi ngoba ubaba uhlala kimi. Uyabona? So usuyabona ukuthi that's where the full restoration is. uNkulunkulu akafuna kube khona separation of entities between us and him. Ufuna thina sibe uNkulunkulu emhlabeni, simproduce in the simplest ways of things, bazalwane. The way ukhulisa ngayo umntwana njengoba umuntu ukhulisa umvuzo kube indlela yena ebengaqinisa ngayo umvuzo. Kusho ngamanye i-vocabulary yakho, i-agenda yakho, everything uNkulunkulu azibone kithi nathi masibheka yena uyabona sibona a reflection of who we are. Neza bazalwane ngokombuso nangokwenkazimulo yakhe. Hallelujah bazalwane. So into uNkulunkulu ayifunayo kithi ke bazalwane ukuthi sibe umfanekiso wakhe. Not bazalwane uma sila enkonzweni kuphela. Neza bazalwane. Amen. Angisho ukuthi yabona asingasamdumisa ukuthi simdumisa nje. Kodwa ikakhulukazi uma sesenza. The way you relate to your husband, the way you relate to your wife, the way you relate with your kids, with authorities, emphakathini la siphila khona. The way you relate with your in-laws, and the way you relate with your family, extended family members. Ubonakala uNkulunkulu wesana. Uyabona uma sifunda le ncwadi besifunda khona bazalwane.
angikaze ngibuze uNkulunkulu ezeshaya isifuba kangaka with anyone. Uma ufunda lo chapter 10 bazalwane, uNkulunkulu uzishaya isifuba ngoJesu. Uma ufunda la uyabona mokuthiwa in a lack of better word of today ngazuthi uzwakala ngathi uyathoma uyaposter ngoJesu. And the spirit of sonship yenza ukuthi uNkulunkulu athi kodwa uke wambona yini emhlabeni uzwani indodana yami. Amen. Njengoba bakhuluma ngoJobe ngelila ngathi kodwa uke wambona uJobe lapha emhlabeni ekuzulazibeni kwakhe ekhuluma noSathane. Uyabona ukuthi ukuhamba komfana kaNkulunkulu esenkosini hayi ngoba strong, kodwa ngenxa yokuba strong kwenkosi isemntwaneni yenza uNkulunkulu azithembe naye. Amen. Bazalwana ngabe mukezwakala yena. Amen. Akuzona izikhwepha zethu eziveza ukuthi sistrong kangakanani, kodwa ubustrong bakho uNkulunkulu ekugxileni enhlizweni yethu. Amen. Okwenza ukuthi azishaye isifuba ngathi. Abanye bathi uzathi ngoDavid athi uyinhlamvu yeSolomon. Amen. Uthi analyze uDavid ubona hawo wathatha umka Uriya wakwenzani kodwa uyinhlamvu yeSu. He's a man out nokuthi he's a man after my own heart. Uyabona ukuthi this is a special person kuNkulunkulu enamaphutha, kodwa inhliziyo yakhe nokuvuma kwayo ikhona ukumenza azithembe ngayo. Amen. Ngoba useduze nokuphenduka. Noma ngabe kuthiwa udlule kusiphi isimo esinzima kangakanani washibilika endleleni, kodwa ngenxa ye-access anayo enhlizweni yakhe uyazithemba uNkulunkulu ngayo. Awukhona amandla noma ngokuthi izikhwepha zikaDavidi ezibonisa ezenza uNkulunkulu aziqhele. uNkulunkulu ithemba yena ekumuntu, akamthembi umuntu. Into emenza ukuthi amthembe umuntu ile access nje amnika yena, ngoba uyazi ukuthi uma kamnika access. Angithi-ke thina bazalwane uma kuke kwaba khona nzima endleleni siyayivala access. Ake ngisho nje bazalwane, angithi siyazi ukuthi uma udlule ezimeni ezinzima nomkhuleko uyancipha. Unciphisa yini? Akukhulekile. When I'm going through difficult times, nomkhuleko uba mncane. Nehubo bazalwane akuthandazeka akuhlabeleleki ngenxa yenhlupho esenhlizweni yami noma esempilweni yami. Kodwa bazalwane uma akayithola nje access kuleso simo, uNkulunkulu uyazithemba yena ekumuntu ukuthi unamandla ukumholela endaweni yakhe. Unamandla yena ekumuntu. Lithi iBhayibheli ukuthi uJesu njalo ngokushona kwelanga wayebonakala ewemfula eyomthandazo. uJesu uqobo lakhe noma uKristu esenyameni akazange wazithemba, wayekhonsulta kusuku. Bazalwane, hayi ngoba wayenamandla ukwedlula, kodwa-ke uNkulunkulu esenyameni huyo wayenamandla ukunqoba konke. Hallelujah. So ngifisa ukukhuthaza abazalwane ntambama emini ukuthi bazalwane akuzona izikhwepha zakho ungazi uzizithemba. Uyazi kunabantu ukuthola ukuthi athi angizukuze enkonzweni until athi angikwazi ukuya enkonzweni ngoba ngisahlulwa utshwala. Uyezwa abantu? Angikwazi ukuya enkonzweni ngoba usakhona izinto ezingihlulayo. Uyabona kanjani umuntu uzithemba amandla akhe wokuyekela ebesithi mayise right asabona sengasondela ngizokhonza. Akekho othi noma nginuka
ukuphunga lotshwala ngizofika noma ngahlala emuva kodwa uma ngingafika nje endaweni la kukhonza khona hlezi uNkulunkulu angenzele umusa. Akubona bonke abazalwane abantu abangakholwa banalomqondo ngisho nabakholwayo. Umuntu ufuna ukuze kwehle inkinga zakhe abhekene nazo ukuze atholakale sendaweni yokukhonza. So lapho kusebona ukuthi sengakhona ke manje ukuhlabelela. Ukulunga onakho okuzenzela akwenziwe nguye. Nimzulu le ndaba besikhuluma ethi you have love righteousness. Ukuthandile ukulunga bazonke. Hallelujah. Ukulunga kuvela kuNkulunkulu akwakhe. Ongaveli kimi ngokuzenzela nangokuyithemba kwami. Uyazi ukulunga kaNkulunkulu kuphi? Kusekuthembekeni kwakho okungenzi kahle. Ukulunga kaNkulunkulu lokho. Ngoba it's an opportunity for God to do something more than what you think you can do. The admission yokuthi Nkosi mina angilutho ngaphandle kwakho. Mina ngiyahluleka uma ungekho. Mina nginawo amandla ayikho nento ethandekayo kimi wena uma ungekho. Uyangena kathi step in. Kubonakala kube khona izinto esithima sibuka sesimncoma masithi hey uzwane uyazi mayihlabelela. Akho zwane uhlabele yebo iphimbe lakhe kodwa ugqobo. Khona la suka khona. Ngoba anyone can see. Kodwa ukuhlabelela okunomoya logcobo kaNkulunkulu uqhamba kuye. I was listening bazalwane kunama songs kaJabu Hlongwane engikulalela njalo these days and I'm listening bazalwane. Oh, vocal ability, there's nothing interesting about it. I'm like, hey, but then there's a vocal yeah, kodwa ngizomlalela ngokuthi ngamanothi yabona. Ngizomlalela umzalwane ngamanothi ngizokuthi kanjani akenze zona. Kodwa mangizomlalela ngisenkosini. Ngimlalela ngomoya. Ngiyizwe ishoyo. Ngiyakhona ukuconnect. Kube khona la ngithatha ngibeka khona. Uyabona? Ngizithe madoda. Umuntu okhuluma ehlabela nento yasekhaya. Yabona? Ngoba angilaleli yena. Into ayishoyo khona into ayishoyo kimi. Amen bazalwane. Singabusiseke. So kunjalo babazalwane. Nanoma yini oyenzayo, angifuni size enkonzweni. Emphakathini ekhaya, kuphi emsebenzini. Uma nesandla sikaNkulunkulu kuyabonakala umehluko. So ngithi ke bazalwane, the spirit of sonship, let it reproduce itself in us. Kuze kubonakale ukufuza uNkulunkulu empilweni zethu. Umoya wobuntwana usenza abantwana size sifane naye in the full restoration of man. And the Bible was Adam was a man of flesh, but the second Adam was a spirit, a reconciling spirit, obuyisela and restoring bonke obalahle. So siyabonga bazalwane sengihlala phansi ngidedela abantwana baNkulunkulu bakhonze. Ngiyafisa bazalwane sengihlala phansi ukusho these things. Asimfuze uNkulunkulu ngesikhathi sethu. Asimfuze uNkulunkulu ngama-resources ethu. Asimfuze uNkulunkulu ngeminikelo.
asimfuze uNkulunkulu with the quality of time we spend with him. Nabazalwane, simfuze uNkulunkulu bazalwane, uyazi ngisho noma ungasho ukuthi uyakholwa. Emsebenzini abantu bayifeel ipresence bathi sicela lo bhuti asikhulekele. Abazi ngisho nangento la uyakholwa. So simfuze uNkulunkulu with everything that we are. Kubonakala uNkulunkulu phakathi kwempilo yethu. Ngiyezwa bazalwane. Yes, ngisho ukuthi bazalwane ngisho ungene enkonzweni ngesikhathi. Yes, ngisho osivakashelayo for the first time athi yes, I've been kubazalwane bigger churches than what, but the way abazalwane are so attentive. Bamsaba uNkulunkulu kube ngazuthi ulive. The way they account kuye bazalwane. Ukuthi when we are late, we even apologize. Like the way you can apologize to your boss when you are late at work. Because we know what must say appointment is already ahead of us. It's the spirit of sonship that goes into every space of our life. Even the says in the way that call. Nasema tubele ngavela amaningi ukuthi ubhede kodwa uvala nokutwana ungavumi. Mighty Jesus. Siyabonga bazalwane ngizohlala phansi inkosi